singenile omthi abathi bengena nje onyakeni bathi this place is boring uyazi bashawe induku eyodwa ehlezi ishaya wonke umuntu mina ngiyangixaka nonke salati njalo ngishawa uDecember nje uDecember uyazi ukuthi uDecember akuwona unyaka nje inyanga eyodwa eney'nsukwana ezimbalwa ifana nogap ifana negap unyakini emazinyweni inyanga eyodwa nje eyinkinga kwangathi uphambukile-ke lapho so leyo nto eyinkinga kanjalo uthotha omthiya manje sebeyadabukisa sebedlala iy'ngoma ipho kade kuyibona sibuka bona ngoDisemba bebraya ama-braai pack bebraya ngisho yonke into namhlanje bayadabukisa iy'ngane zifuna imali ye-school fees thina-ke abantu abahlelayo nginitshele-ke Mrosa thina abantu abanengqondo mina njengamanje njengoba uqala nje unyaka sengusomabhizinisi omusha sha brand new ya ngidayisa ngamaqanda ngiphinde ngidayise ngenyama yentibane ngiphinde ngidayise ngama-ayisi ngiphinde ngidayise ngo-ice cream amaqanda ngiyawakweletisa ngoba ngiyanazi mthi ukuthi nixakekile manje uyabona ngifuna uthi uqala ngiyekeni ngey'nkukhu anginendaba nomsuka wazi ngithi mina la ngigxile khona isemaqandeni futhi njengoba ngiwakhipha manje ngesikweletu ngifuna kushiphi i-South Africa yonke kuphambana ishiphi se-South Africa yonke ngoba amaqanda ngizobe ngiwadedela mthiya nginibhala phansi ebhukwini kodwa into engimele niyazi ukuthi mengabe ngiwakhipha la maqanda ngikunikeza ngiqale ngibheke isimo sendlu ukuthi TV ngabe khona yini osofa bahle yini ngoba uma ungasawakhokha amaqanda ami iTV ngiyayilanda wona ngezinye ngiyayilanda iTV ufuna usitshela ukuthi umashonisa angiphathi ke futhi uma uphinde wathatha nenyama yami yentibane ngithatha iTV ngithatha osofa hayi wemroza uqonda ukuthi udayisa amaqanda entibane cha musuku ukuthi yini ngathi into yasala ke ukudliwa ngonyuye yebo ngonyuye phela ngithi umuntu enganamali lamaqanda sasiwathosa kubo nesinkwa kwadliwa wona nje street icabanga kahle lo nto ngeke udla ngingisa ngeke uze udle amaqanda ngoDisemba ngaphandle uma ukuthi vele ubumuntu kade exayekele zingaki izinto ongayidayisa kuqala uJanuary mhlawumbe udayisa stationery ke ngcono why wena udayisa amaqanda nama-ayisi uyabona ngikuchazele isaladi lento nizokhula uyabona uma kukhulunywa ngendaba ye-school fees nokubuyela kwey'ngane esikoleni there is something called lunchbox so including i-stationery lapho phakathi iyafuneka i-lunchbox amaqanda angena-ke lapho intibane liyangena-ke lapho ingane ithi ifika nje esikoleni iphatha intibane kusho ukuthi hayi inkinga-ke umfundi le ayisho into oyidayisa abakho ama-MT mdayisa yonke into nje salile nakhona lama-ayisi athi uyawadayisa uwafaka kwisikhaftini sa-ice cream awalinda qina mathi awashaya wabophe ngoplastic mhlawumbe angicacise kahle ngithi ngidayisa ama-ice cubes yes makwa ama-ice cubes ngiyakwazi kuba lento ishow eyenziwe ngesikhaftini saladini nenzani ice cubes yes sengibuza kosaladi ukuthi kanti benzani bona kulonyaka kwathuleka nje balokho begxeka thina esizamayo kuthiwa ama-ayisi kuthiwa amantiba imali nyama eyasala nenzani nini mina nje kulonyaka ngivule ukumotivate angithi uyazi ukuthi kade ngivule nje ukuthi ngimotivate ingane engizoqala ngazo ile ngane kade ibhalela umatric izonaka angithi uyazi ukuthi kuyonakala manje so ngifuna ukuyimotivate-ke ngiyitshela ukuthi ingane zami noma ngabe yini ezokwenzeka nazi ukuthi bengikhona nami lapho ngiyayazi leyo motivator beqashe awushaya umotivate sizwe ngani zami South Africa yonke ngithi mina uma ukuthi uyazi ukuthi uzothola ama-results akho engekho right azi ukuthi nami ngiye ngaba khona lapho akukona ukuphela komhlaba lokho uqhubeke ubekezele kodwa uma ukuthi uthola ama-results akho right futhi nami ngiye ngaba khona lapho wazi ukuthi ngeke phela ube sey'ndaweni ey'mbili nayo indodana yomuntu kuwakozela kalali khona yonke indawo manje wena wena ubu-right lapha ekuqaleni ukuthi ofeyilile isimo saziyo leso usuka kusona ingakho manje uhamba umpongoloza nje ezinye iy'ngane ziphuma zemsebenzini wena uhamba umpongoloza wena emaredweni ngoba wahluleka umpongoloza ngisho emagaraji engibone egaraji ngenzani
egarage phela sifaka upetrol thina Oy we Nkosi yami yabona mesabheda ngisho ukupronounce kushuthi ukuthenga ke hey Mroza Hayibo. hey lake lakulahla idlozi ngiyabonga ngoba ingqondo yakhe ihamba yabuya Rosa wazi kahle ukuthi imini ofaka upetrol ngisho mesifike egarage ukhishwa imina Jehova kanti igarage elani bafowethu Hehe madoda bese kuthiwa lo muntu akamotivate ingane eziqeda umatric yini enga noma mhlawumbe sizothatha ngokuthi sisebenzise sisho lesezulu esithi ungayinaki izandla zomqobi idla inyama wena ngoba hayibo Uzwela ngithi bekhuluma ngopetrol ukutshela ukuthi petrol akunankinga okay kungcono phela mhlawumbe Mrozi wena omzwayo sengizwa mina ngoba sekusho wena umuntu uyayizinto yakhe phela vele awunithenga into yakho